Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Silindele season 7 Uthando Nesthembu and ishow ibuya kumzansi magic. Also kuthola ku YouTube kwenziwa ama-reviews kukhulunywa ngezinto ezenzeke kuThando Nesthembu, so eziningi zazo ezindala ngoba ayakabuyi isizini entsha, so ngenzeka ukuthola ukuthi kukhulunywa nezenzeke ku-season 2. Alikho iphutha lapho because leyo nto uYouTube akayinqabi. Asingeneke kule engizokhuluma ngayo kubalandeli beshow Uthando Nesthembu. Niyakhumbula ukuthi kube nesikhathi la ku-season 6 uMakhumalo nobaba Mseleku bahlala phansi. Mabehlala phansi, uMakhumalo uchazela uMseleku ukuthi unesifiso sokuhlangana nomntwana kaMasawo. uMasawo ube u-second wife kababa Mseleku, wadlula emhlabeni. Asimbonanga-ke kwishow ngoba kwishow simbone nje embheka la ey'thombeni. Mayifika-ke ishow vele akasekho emhlabeni. uMakhumalo-ke uthi because ube close kakhulu noMasawo, unesifiso sokubona ingane, mayibona umntwana lo kaMasawo uzomkhumbuza uMasawo. Uma-ke uMseleku esezwa lokho, uthi-ke kuMakhumalo uyamphathisa ukuthi akhulume, amkhonzele kulungelo, aphinde futhi ambuze-ke imibuzo-ke ambuza yona ephuma kuMseleku. Sifikile-ke isikhathi sabona uMakhumalo, sabona uLungelo okuwumntana kaMasawo. Washo-ke uMakhumalo ukuthi kwelakhe iside isizathu sokuthi afuna ukumbona ingoba wayesondelene kakhulu noma wakhe, so ukubona yena kumkhumbuza uma wakhe. Also kunezinto aphathiswa uMseleku ukuthi ambuze, mase kuba nezinye eze-personal. Mazikhona-ke ezinye ezi-personal okusho ukuthi lezi zidinga ubuso nobuso, uMseleku nomntwana lo kaMasawo, because kunezinto abazikhulumile bangaziqeda uMakhumalo noLungelo, okusho ukuthi-ke mhlampe zingaphelela lezo zinto mazikhuluma uMseleku noLungelo, because kukhona la athi khona uMakhumalo bebe-close kakhulu noma wakhe, kodwa-ke kwasheshe kwaphela. Babengalindele futhi ukuthi kusheshe kuphele, usho ukuthi uveza ukuthi ukudlula kwakhe emhlabeni kuphelile nge-friendship yabo, mhlampe noma nezinto abebezenza. Usethi-ke uMakhumalo, imina owokuqala owambona uLungelo ukuthi lokho kuyiqiniso, kusho ukuthi ngenzeka ukuthi izinto ezaziwa uMseleku noMakhumalo ngokwenzeka kuMasawo azifani nezinto ezaziwa uLungelo. Sekungenzeka-ke ukuthi uma bekwenza ku-season 7 uMseleku ehlangana noLungelo useyo-ayina lezo zinto, ngoba ngenzeka ukuthi i-information uLungelo anayo nangapha kaMseleku abanayo ayifani. Kanti sibonile-ke futhi uMakhumalo esebuya ne-update ethi uhlanganile noLungelo, kwahamba kanje. Ziningi-ke izinto uMseleku aseyikhuluma manje esezifaka nomndeni. Okwethu-ke as viewers asizile ukuzovukuza iy'ndaba zabantu because uzofika lapho ngokucabanga nangokubona, kodwa u-season 6 uqale leli page abangaliqedanga. So mhlawumbe ukuliqeda kungasho ukuthi bazokhuluma izinto eziningi, ukuthi sibone uMseleku noLungelo behlangana, because uMseleku uthi uLungelo wayemthanda, kwasha kwacima, kodwa uthi uLungelo ukugcina nje ukubona umndeni wakaMseleku kwaphelela ngosuku leli, kufihlwa uma wakhe akazazi okunye okungenzeka ukuthi lokho kwasekuphakathi kwabantu abadala, mhlawumbe abantu abadala abakhetha ukuthi kube njalo ngoba uLungelo ube yingane. Kodwa-ke asikimbonanga uMseleku noLungelo ku-season 6, okungenzeka ukuthi abalandeli balindele ukubona uMseleku noLungelo ku-season 7 and bayiqalile indaba, so asivukuza into engakaze ingene kwishow sithi hawu lokhu-ke abakukhulumi ngani, sebekukhulumile abakuqedele ku-season 7. Ngesikhathi-ke sisalindele u-season
7 ngizolobe ngiletha izinto ezikanje ukuthi hayibo le ndaba ayipheleleke ngapha. So omunye ungafiki-ke la nomqondo ukuthi ususilethele izinto ey'ndala esiy'bukile, dlula dadewethu, dlula sisi, dlula ma, dlula anti. Ziningi izinto ezintsha ezivela ku-YouTube ongazi-enjoya uzithande, zijwayeze nje ukuthi nawe u-YouTube uwenze ube indawo othola lento oyifunayo. Mawufuna iy'ndaba zabantu, ngena ufuna iy'ndaba zabantu. Mawufuna izinto ezi-educational, funa izinto ezi-educational. Mawufuna music, ngena ufuna music. Mawufuna i-movie, ngena ubuke i-movie. Ukula singalobe siphendula imibuzo eyodwa njalo. Hi. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga futhi ne-support enipha abanye. Niqhubeke njalo. Siyabonga. Ngiyabonga angiqedi. Bye.